Ngana kwethu igama umxolisi isibongo esakwaDlomo ngiyacela ukuthi njengoba ke ungibhekele lesi screen sakho wenze isiqiniseko sokuthi ke uyawuchofa subscribe uma uqeda ukubuka le video ushaye like bese kuhlala kwi-keyboard yakho uyakhomenta uphawule ke kulolu daba engize ngalo ke namhlanje. Udaba ke engize ngalo ke namhlanje luthi ke icala lokubulawa kwayengunozinti weBafana Bafana phina umdlali weOrlando Pirates uSenzo Meyiwa sekusele kancane kangaka ukuthi ke liphele njengoba ke umphenyi waleli cala ubongani Gleninda eveza ukuthi ke ufakazi bukhomba uKelly Khumalo njengomsolwa ngokuthengela uSenzo Meyiwa izinkabi. Ekuqaleni bekunjani na mase sihlaziya leli cala? Ekuqaleni bekade kunezinkabi ezisoleka ngokubulala uSenzo Meyiwa. Njengamanje ke sekuvela umuntu osolwa ngokuthuma lezo inkabi ukuthi ke siyobulala uSenzo Meyiwa. Lobo bufakazi ke buvezwa ubani na? Buvezwa umphenyi, buvezwa umseshi. Umseshi akayena ummeli. Umseshi umuntu uhambayo yoqoqa ubufakazi ebuye nabe ebeke phambi kwamaphoyisa, amaphoyisa emthathe ethathe lo muntu ke obanjwayo ubufakazi bukhomba yena ayomfaka ejele, ayomfaka esitokisini. Kudala ke leli cala ke ligudla iguma limjikeleza uKelly Khumalo. Kodwa ke manje selizeke lambeka ke ekukhanyeni, lambeka lamuthi mba ukusho ukuthi ke njengamanje sekuyena ke osezohlala enkantolo njengonandipha ozobhekana ke nommeli, ozobhekana nabameli, abhekane namajaji lapho khona ke eyobeke esiphendulela ke naye ngokwakhe. Ngokusho ke komsolwa unumber 1 kanye nomsolwa number 2 umuzi kakhulelwa sibiya benobongantazi uKelly Khumalo uyena wathumela ke izinkabi ukuthi ke ziyobulala ke uSenzo Meyiwa. Icala ke lisaqhubeka ke namanje enkantolo. Abantu abaningi ke bavezeke ukuphawula kwabo ke kulolu daba, abanye bekhala bethi ngaba buhlungu mangabe ke kukhona umuntu ongumbulali weqiniso olokho ezibona lezi ndaba zilokho nje sitrenda ko SABC News, zitrenda ko NCA, zitrenda ko YouTube, zitrenda kuphi na kuphi, kodwa yena ebeyazi ukuthi ke uhlele ekhaya mhlawumbe uyambukela uKelly Khumalo akuyena umbulali, uyabona ukuthi uyasukela ukhonjwa ke ngencapha, kodwa ke yena uyihlalele nje uyambuka. Abanye futhi bathe hawu egcineni azabanje uKelly Khumalo ukuthi niki ujikelezwa igama lakhe livezwa licishwa livezwa licisha, kanti futhi abanye basho nokusho ukuthi chana kanjani uyena uKelly Khumalo wambulala, njengoba ke ngizokukhumbuza ukuthi ke igama lakhe uKelly Khumalo lavela ukuthi ke wayekade ekhuluma nabo ke abasolwa engakabulawa uSenzo Meyiwa, waphinde futhi wakhuluma nabo abasolwa esebulewe uSenzo Meyiwa. Ngana wethu icala liyaqhubeka njengamanje enkantolo. Mina engizokudinga kuwena njengamanje ukuthi ke ushiye i-comment yakho bese ke yothi mase ngibuya ke nodaba seliphelele bese ke ngiveza ke nawe ukuthi i-comment yakho ibikade ke ithini ke kulolu daba lwanamhlanje. Ngiyabonga, ngicela ukuthi ke ngikukhulule ubeke nobusuku obuhle.